Impilo isijikele. Iningi lethu siyagula, siguliswa ukuthi asikho lapho esasithi soba khona ngalesi sikhathi. Abanye bethu ke bakhuliswe izinkinga besabancane, sibashise iminyaka ngemumva. Kunokwenzeka ke asikafiki lapho sifuna ukuya khona, kodwa sisekho lapho sisuka khona. Khona phambili kubukeka kukude kodwa kuseduzane nasemumva. Noma sihlehla nje inhloso kungukuya phambili sogcine sifikile. Uma sicabanga amaphupho ethu sinokuphathwa ukukhwantalala, hleze nathi bekumele sizixolele. Sizamile ukusondela kwangathi sihlehla kakhulu. Impilo isijikele. Sina sasizifisela okukhulu, kepha lokho kudinga isikhathi. Sigcine samukela noma yini efikayo ze silungisa amakhaya afaya abazali besaphila. Kuyaye kuzwakale engathi asiphile ukufeza amaphupho ethu, kepha ukuvusa amakhaya wayo kulungileke safukamelwa yizo lezi ndonga. Impilo isijikele. Thina sikhuliswanga ngisho amagama athi linda kuphela inyanga. Kwakosiphathelani lokho kuphela kwenyanga. Impilo iyisimanga, yazi mina isineke ngasifunda ngisemncane mhlazane ngikhetha umnqatha wamaphela empushini ukuze silale sidlile. Yona ke impilo isijikele. Abanye bethu babefuna ukuba izinto ezinkulu baphelele emgwaqeni. Kubona nje ukuthola okuya ngasethunjini sekuyinto enkulu. Asazi nathi sijikelwe impilo noma siphendukelwe izono zokhokho bethu. Akusiyo phela impilo lena esayiphupha thina sisebancane. Impilo isijikele. Abanye ke bese sakusiza kanti bazothatha khona lokho okuncane esinakho. Abanye sihleka nabo, kwabanye bahlekisa ngathi sithi sindwa imithwalo yokuphila ngaphandle kwabazali sibe sikubhana nempilo. Ukubekezela sikufunde mhla sizikhulisa thina, kodwa lempilo iyasihlula. Sizwa ngathi sikhandwa ngamatshe njalo uma sibuzwa senzana empilweni. Sigula kakhulu uma sibone sasihambisana nabo sebengaphambi kwethu. Kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili kodwa iningi lethu elingaphambi kwethu ngokweminyaka kuphela. Abanye sebashiyela thina indlela. Kuthiwa ke indlela ibuzwa kwabaphambili kodwa iningi lingaphambi kwethu ngokweminyaka nje kuphela. Abanye sebashiyela thina indlela. Nesithi sibukela kubo bathi asingabheki bona, sithatha abakushoyo nalokho abakushoya kuhambisana nabakwenzayo. Impilo isifundise ukuzimela sibancane ngisho sesikhathele. Abanye bathi befunda ukucathuza, thina sasesifunda ukuxosha ikati eziko. Impilo isijikele. Ngiyabonga uSimtshani igama.